Types of immigration. Rural immigration. Rural immigration. Yes, wena Siqenqo. Engathi uzongibhalela-ke namhlanje. Awufundanga yini? Hayibo, ngibuza kanjani umbuzo ongibuza wona? Ngiyakutshela ngikubuza, uzongibhalela. Yebo manje mina ngiyanqena ukubhala amaphepha awu-2 isikhathi esisodwa. Ke ngikazi mina ukubhalela. Angithandi ukubhalela. Hayibo, uzobhala iphepha lakho uqede ubhala iphepha lami. Ingathi uthi ngibhala amaphepha awu-2 isikhathi esisodwa. Iphepha lami ngidinga ulibhalile. Hayi, sabona. Uzongibhalela.